Hawu umdlo wamafa mkhulu. Yo, umdlo wamafa. Ukhona namhlanje usilandile. Kade ngitshela uAbu ngaso. Usilandile namhlanje ulanda umdlo wamafa. Lesa sithwalo simnika umuntu onobaba. Muthi unobaba sikunike. Musodlonyoka sikunike. Sifuna umuntu uthini othi akasayidla impesheni kababa. Ubaba akasekho kusela uma kuphela sizokunika ke. Ngoba lesa sithwalo umdlo wamafa meke saphakama siyamshaya ubaba. Siyamdabula. Meke saphakama siyamshaya. Siphakama ngaye vese. Isithwalo leso sabantu abathi Babu Dokotela thina sesisebenzile. U200,000 ukhona. Anginababa kunamama mina Babu Dokotela. Ngiyimini ikhanda manje. Siyasifaka lesithwalo. Mase sifaka okhakhayini kuwena ngqo ngo12 ebusuku. Mase sifaka lesifuna qala sikugezise ngo12 ebusuku uthi geza. Uqeda ukugeza mase sifake lento la kuwena. Hayi ngeke mkhulu ngeke. Isithwalo lesi esamuntu othi Babu Dokotela into eziningi esengizenzile. Azivumi. U200 ngizowufaka manje ebank. Namhlanje ngiyalala la eThekwini angihamba ungayifaka ngalento. Ngizoyifaka mina. Ngizoyifaka mkhulu futhi angisolo futhi angixolisi. Ngizoyifaka into enhle ngaso umdlo wamafa. Asina contract. Sihamba kuphela. Kodwa uma uthunyiwe uzongifunda umqondo ngizokushaya ngomuthi mina. Ngizokushaya ngomuthi nje. Ayikho into engizenza ukushaya ngomuthi nje. Yabona manje kunabantu efuna sibakhele uzikhunge. Kunabantu abahlupha nje. Abafuna ukubulawa yithina afuna bayibulale bona. Bahlupha ke lapho. Ngizonitshela futhi uma usulungile. Ngithi manje abawusana bayibulale bona sikhathele ukubulala abantu abayibulale bona bayifele. Siyabonga.